Sanibona, phinde nginibingelele nje namhlanje ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esathe wasihlanganisa futhi ngalendlela, waphinde futhi wasibusisa ngokukhanya namhlanje, wasibusisa ngelanga namhlanje, wasibusisa ngelinye ithuba namhlanje, wasibusisa ngakho konke asethe wasinikeza kona. Bantu bakaNkulunkulu, kumele hlezi sazi siqonde ukuthi ezintweni eziningi umdali wezulu nomhlaba lonke leli thuba sinikeza lona, ithuba lokuthi sazane naye, ithuba lokuthi sibuyisane naye, ithuba lokuthi senze intando yakhe, ithuba lokuthi simazi yena njengobuhle bakhe nongokupheleliswa kwakhe. Because yazi if ungazane noNkulunkulu, there is a lot ongeke uze understand ngoJesu Kristu, there is a lot ongeke uze understand ngawo uqobo, there is a lot ongeke uze understand ngempilo yakho kuhamba kwesikhathi, there is a lot futhi ongeke uze understand ngekusasa lakho, and there is a lot ongeke uze uyibone yenzeke empilweni yakho, but zonke izinto zizothi zenzeka nje ubone ngazuthi vele bekumele kwenzeke kanje. Kanti there is a certain hand and influence enkulu ekuthenini wena impilo yakho ihambe ngale ndlela, ekuthenini wena uphumelele, ekuthenini wena uphase, ekuthenini wena yonke into yakho ihambe kahle. Yazi uzoyitshela ukuthi wena abangani bakho benza izinto ezirong, wena nje uright uhlengekile. Uzozitshela ukuthi zonke izinto ziyababhedela, abantu bayalamba bahlala emgaqweni, wena uright uhlala ekhaya elifudumele, unayo yonke into. Uzitshela ukuthi kuyazenzakalela vele impilo yakho kumele ibe kanje, or they deserve that, or kwenzeka izinto ezikanjeyana kubona. But forgetting one thing ukuthi wena lokho kwenzeka kuwena, there is a certain hand, a certain reason ukuthi kwenzeke kanjalo. Ungathola ukuthi there is umzalwane who is always praying for wena, who is always constantly ehleze zilela ukukhulekela wena, ehleze guqela wena, ebeka igama lakho enkosini ukuze wena uphile lempilo ephilayo njengamanje. Umzalo wakho uhleze khuleka ebusuku evukela wena ukuthi mawusesikoleni noma kwenzakalani wena uhlengeke, ukuthi nanoma ukephi wena ukwazi ukuthi usinde, ukwazi ukuthi ungenzeka izinto ezingekho right empilweni yakho. Why? Because wena ukhethekile, uthandekile, uNkulunkulu futhi ukuthandile, not just umzalo wakho, not just umakhelwane wakho, not just anyone ozokucabanga, but uJesu Kristu ohleze ecabanga ukuthi namhlanje udingani nomusa, namhlanje udingani ukhethelo, namhlanje udingani usithandiwe, ake ngimenzele ukuthi, ake ngimsize ngale ndlela, namhlanje uzohamba yogrosa, ake ngenze isiqinisekiso sokuthi le taxi azoyigibela ayizoba nankinga, ake ngenze isiqinisekiso sokuthi no driver loyana abazomgibela akaphuzi ngayizolo, because uhleze ephuza, ake ngimenze ukuthi asheshe alale azagcina engayanga ukophuza noma amaplan akhe kungenzeki, because uzokuthwala wena uyigugu ukhethekile, akumele kwenzeke nanoma yini ngempilo yakho. So uJehova umdali wezulu nomhlaba uhleze sihlelele senzele izinto behind closed door, behind the back. Yazi ngike ngibone even when it comes to movies, comedies, bioscopes nani, wena ubona sekumnandi nje sekudlala imovie idlala ku TV na ku player whatever suku idlala ngaleso sikhathi, but behind the scenes akumsebenzi, the cast, the crew, bonke abantu abakhona, iproduction, wonke ama costumes, everything, izibuko kuyashootwa, kuyalungiswa, all the makeups and all. There is a lot of work that is happening behind the scenes. Lo msebenzi lo ongaveli, labantu laba bavela ngoba nako siphelile ishow yaphela imovie ukuthi okay, this was the cast, this was the crew, this is the producer, this is the editor, this is the whoever ngendlela asebenza ngayo, or the department asuke kuyona ngaleso sikhathi. So those people, they play a huge role, badlala indima enkulu ekuthenini le movie le izidlale ngale ndlela edlala ngayo. So umzali wakho udlala enkulu indima ukuthi wena uhlengeke empilweni yakho, ukwazi ukuthi lapha esikoleni uphumelele ngoba uhleze khulekela ukuthi ngicela ingane yami iphase, cela ingane yami iphase, noma eyile enkonzweni nina decide ukuthi nihlale ekhaya ningaye enkonzweni, afika nikele lapha enkonzweni ukuthi ngiyacela nginekelela ukuthi ingane zami ihlakaniphe, nginekelela ukuthi ingane zami zifunde zisiqede isikole, nginekelela ukuthi ingane zami zibe ukuthi nokuthi. So there is always a hand behind, esihlezi sinesandla esisindayo, esihlezi sinesandla esisizayo ngayo yonke into. Wena othola ukuthi ngeke uzusinaka, othola ukuthi ngeke uzusibona, uzoyibona nje wena bonke abafana mabekushela ubabalekele noma impilo yakhe ibe right, ungabili ingane ehluphayo efebayo ethanda abafana nani, kanti kunesoka elakubona lehlezi likhulekele ukuthi loyana ngifisa bonkosikazi wami ngelinye ilanga. uNkulunkulu sacela ukuthi ungihlengele yena, cela ukuthi ungilondolozelele, cela ukuthi aziphathe kahle, ngimthole esaziphethe kahle, esaphelele futhi. So wena uzitshela ukuthi impilo yakhe ihamba kahle, wena nje usayitshitsha usayiyona yonke lento, but kunendoda mhlambe ebusy ikhulekela wena every day.
ngenxa yokuthi iyalangazelela ukuthi ube nekusasa elihle khona ngelinye ilanga yonke impilo yakho izoba nempumelelo because naye ekhuleka usebenzela ukuthi akwazi ukuthi akunakekele mhlasimpe ngelinye ilanga. So what I'm trying to say ukuthi ngaso sonke isikhathi kunesandla esikhona ngemuva esisebenzayo ongasazi wena. Kunomlomo okhulumayo ngemuva okhulumayo ukhuluma izinto ezinhle ngawe. There are rumors being spread about you, but spreading the right word ngenxa yakho noma ngegama lakho so that wena uzokwazi ukuthi ube nempilo enhle, uzoba nempilo eqhakazile, uzoba nempilo emangazayo. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi bantu bakaNkulunkulu ukuthi we out to look out for uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, ngoba uyena osenzela konke, ngoba uyena osisizayo, ngoba uyena osihlengayo, ngoba uyena futhi omkhulu ngaphezulu kwakho konke. There's a lot ngalomhlaba esiphila kuona, there's a lot ngezela kamoya, there's a lot okungakumangaza ngoNkulunkulu. That is why lesisikhathi sokugcina kahle kahle it is the time for everyone to come back to uNkulunkulu, benze intando kaMdali wezulu nomhlaba. Isikhathi njengamanje sokuthi let us come back to izwi likaNkulunkulu, let us come back to reading the Bible, let us come back to fasting, let us come back to umfuna uJehova esatholakala, let us come back to ukumbiza esaseduzane, let us come back to omubi ashiye indlela yakhe engafanelekile abuyele kuJehova, because lesi sikhathi isona sikhathi sokunxusa nokukhuleka nesokwenza intando kaNkulunkulu kakhulu kunaqala. Engazi ukuthi siyaqala futhi siyagcina, because uma sadlula lesi sikhathi lesi we do not know ukuthi kwenzakalani ngempilo zethu, we do not know ukuthi kwenzakalani ngesasa lethu, we do not know ukuthi kuzokwenzakalani ngengomuso. So asiqaphele ngaso sonke isikhathi, in as much as we shouldn't worry about ikusasa as uKristu sibekele ukuthi asingakhathazeki ngekusasa ukuthi sizodlana noma sizophuzana, but asidedele inkathalo yanamhlanje sikhathazeke ngayo kuphela. In as much as singeke sakhathazeka ngekusasa lethu ukuthi kuzokwenzakalani, but we need to know ukuthi sinoKristu thina osisizayo. We need to ensure ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi ekhona ezimpilweni zethu, uhlezi sisiza, uhlezi esihlelele. Ngani? Ngokuthi nathi sihlale eduzane naye. Jeremiah chapter 13, ibhande lelinene, yithina esi-responsible ukuthi sihlale kuye, so that singezofana nebhande ezofana nalelela lahla lapha eEfrate lagqitshelwe emhlabathini, okwathi ngelinye ilanga uNkulunkulu esethi Jeremiah hamba ulandelela bhande, walithola seliyimvuthu lokho wathi lalela-ke uIsrayeli ngiyomthola engasenamsebenzi walutho efana naleli bhande ngenxa yokuthi akalalelanga. Athi umvini namagatsha John 15, hlalani kimi nami kini ukuze nizothela izithelo ezifanelekile. If singahlali kuMdali wezulu nomhlaba, singamfuni, singamlangazeleli manje, sizoyithela kanjani lezi zithelo zokulunga, lezi zithelo zokuthula, zothando, zenjabulo? Sizoyithela kanjani zonke lezi zithelo? Obviously ngeke size siyithele, but sidinga ukuthi sihlale ebukhoneni baNkulunkulu ukuze sokwazi ukukhiqiza konke esithanda ukuthi sikhiqize. Unless ke if ivele singathanda ukuthi sikhiqize konke lokho, then asihlale lapho sihleli khona singahlali uNkulunkulu. But namhlanje ngifisa sikwazi siqonde ukuthi kuzohlezi kunesandla behind, and yabo uma siwazana noNkulunkulu usondela kuye deep within, that is when you will tend to understand ukuthi kahle kahle impilo yami ibanjwe uNkulunkulu kangaka. Kahle kahle ngibe nokudla mina each and every day, uNkulunkulu ngondla kanjena. Kahle kahle ngize mina ngiphile ngalendlela kahle ngohle uNkulunkulu owenze zonke lezi zinto. You will understand ukuthi ayikho into ezenzakalelayo empilweni yakho. You will understand ukuthi ayikho imovie vele idlale lapha ku TV bangakhona isandla ngemuva esizosebenza sisebenze kanzima. You will understand ukuthi awuzophila impilo oyithandayo njengamanje ngokuthi wena unomzali okunakekelayo unless yena usebenze kanzima kuqala ukuze wena unakekeleke. uKristu works so hard ukuze thina sikwazi ukuthi sinakekeleka ngomoya weqiniso ozosiza kuzo zonke izinto kulesi sikhathi siphila kusona njengamanje. He worked hard ngokuthi azosifundisa lapha emhlabeni. He worked hard ngokuthi wazoshawa lapha emhlabeni. He worked hard and he is still working hard namhlanje. He is still working hard ngokusicelela, ngokusinxusela kubaba ohlala ekhaya ezulwini masiqhubeka sona. He is still working hard ukuthi asimele kubaba uNkulunkulu ngokuthi sihleze sicelela into ethelele. He is still working hard namhlanje. So thina sizokwenza njani? Sizohlala nje si-relax, silibele sithi hayi vele thina ukuthi nokuthi, silibele sizigxeka sizishonisa lena le. Silile bese bantu bakaNkulunkulu, we need to understand ukuthi kuningi okwenzakala ngempilo yakho ongakuboni wena, ongakunakile wena, ongakwazi wena. Le 8 yaFrumo thisha, they are working hard ukuthi nikwazi ukuphumelela. They are working hard behlela amaphepha ukuthi mase nibhala, nibhale at least
into eniyaziyo. They are working hard ngendlela eyisimanga. So there's a hand that is working super hard for wena muntu kaNkulunkulu. There is a hand that is working super hard for wena ukuthi uphile. Super hard. Ingelosi yakho is working so hard each and every day. Ilibe likuhlebela ungakwenzi lokhu. Hayi bungebi. Ungaqamba manga. Ikutshele noma usuwaqambile ukuthi hamba uguqu ukhuleke uzinxosele. Isebenze kanzima ifuna ivuse ebusuku. Vuka ukhuleke. Thola ukuthi wena uzovuka nje uhambe uyogcama ubuyilalela. Isebenze kanzima ikutshela ukuthi hayibo leli phupho lela kade uliphupha linxuse uNkulunkulu liqalekise manje because there is something bad ezayo. Kunempi ezayo kakhulu kwezika moya. So njenga manje kukhulekele konke lokho so that kungezukwazi ukuthi kukushwankathele kukulalise phansi bese kudila nawe wena muntu kaNkulunkulu. Naye ingelosi yakhe is working extra hard for you. Extra hard for wena ukuthi ukwazi ukuthi usizakale. When are you listening? When uyayenza into ekumele uyenze, into efanelekile for wena. Are you working hard for yourself? Uyazisiza yini wena? Because ingelosi yakhe is working extra hard for wena. Iyakuvusa ekseni, wake up. Ikukhumbuza ukuthi ukhuleke ungakwenzi. Ikukhumbuza ukuthi hayibo usuya esikoleni thatha imali yakho, mhlawumbe uyikhohle. Ikukhumbuze zonke izinto. Ikuvuse yenze alarm lakho ukuthi likhale ulizwe bese wena uthi dismiss bese uyolala kuyozuvuke. Izame futhi ukukuvusa ulale ungazi ukuthi ufile. Ikusize working extra hard ekseni ukuthi hayibo ungakudli lokho kuzokudalela ukuthi usheshe uzele esikoleni ungamlalela uthisha. Emsebenzi uzokudalela inkinga uzosheshe uphathwe ikhanda. Ikusize ngayo yonke indlela but wena do you listen? Do you play your part by just listening? No, you don't do that. Kunalokho wena yakubalekela konke kuzoba usizo kuwena bese egcineni kwesukwenza njani uyazigxeka wena futhi. So kuningi abantu baNkulunkulu isandla saNkulunkulu esikusebenzayo behind closed doors. Yebo uNkulunkulu uhlola umphefumulo wakho, ahlola inhliziyo yakho, ahlola ukulangazelela kwakho, ahlole yonke into egayayo ngaphakathi abone ukuthi okay udinga ukuthi nokuthi ulangazelela iqiniso lu1 2 3 akaqonde ngabantu abafile ukuthi kwenzakalani ngabo yazini ke ake ngithumele isithunya sami silethe intshumayelo namhlanje ngizokwenza isiqinisekiso sokuthi lesi sithunya lesi masisilethe intshumayelo namhlanje sizothulula exactly liyambuza kade eyibuza nezathi izindla ngayo izolo ezengalala ebusuku ezeyibuza ukuthi ngempela if lesiphupha abantu kahle umthetho kuba kubi kahle kwenzakalani ngabo. So lesi sithunya mase sesilethile uNkulunkulu uqale phansi futhi usixoshe. Izulu worked extra hard for wena ukuthi uthole lento oyidingayo. But wena you didn't work your part. You didn't play eyakhe indima just by accepting. Just by ukuvumela izulu ukuthi lidlale indima yalo. By just ukwenza into. So bantu baNkulunkulu kumele sikwazi sikuqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi there's always a hand working behind closed doors, working so hard for wena, but umsebenzi wakho wena ukuthi udlale yakhe indima nawe as well by just listening. So isihloko nje mfisa sikhulume ngaso sithi abantu baqala ngokuzigxeka. We are in a situation lapho khona noma sibhekane nenkinga nenhlekelele lapho khona abantu abaningi besheshe bezigxeka ngezinto eziningi. In as much as isitha kuyisona esiwumangale sikumangalele sikugxeke sikutshele indaba zakho sikutshele zonke izono zakho sikutshele ububi bakho sikupende sithi yazibona ukuthi nje yazibona ukuthi wenza kanje lalela umthetho wakho ufanelekile wena ukusondela kaNkulunkulu lalela umthetho wakho ufanelekile wena ukwenza intando kaNkulunkulu ufanelekile ukukhonza ufanele buku ukuthi njalo buku ukuthi wenza ukuthi nokuthi emabandleni ukwenza u1 no2 no3 which is what is happening yenza ukuthi abantu amaningi bangasondelana noNkulunkulu noma bangazani naye because sebezigxeke well enough. Abasazi ukuthi kumele benze njani, abasazi ukuthi kumele bakhole noma kumele benze kuphi. Ngobani ukuzigxeka sekuhambe kwathatha indawo kwabusa ngaphezulu kwakho konke. So konke lapha emhlabeni number 1 into emele siyazi, everything has got a law. Yonke into inomthetho lapha emhlabeni. Kuze kube khona isisekelo esiright, kube khona ifoundation yonke into ihambe kahle, vele kumele kube nomthetho. Vele yonke into iqoqeka ngomthetho. There is a rule ukuthi lalelani njalo kumele liziwashwe izitsha. It's a rule. Umthetho lo ukuze izitsha ziqoqeke, ukuze ngaso sonke isikhathi izitsha siyithole ziclean ukuze sikwazi ukuthi sidla ngithi. There is a rule ukuthi kumele uwashe so that impahla uzozigqoka ziclean. Otherwise if there's no rule ukuthi kumele uwashe uzozigqoka zinjalo and then uzoba yini igxaxa. So there is always a rule for everything. Esitolo kunomthetho, ekhaya kunomthetho,
emsebenzini kunomthetho, yonke indawo kunomthetho. In relationships I have this rule, emshadweni kunomthetho, kuzo zonke izinto, abantwana esikoleni kunomthetho, yonke indawo. Ebhanoyini ukuze ungene kunomthetho, eteksini, everywhere kune law esupplyayo eyenzela ukuthi abantu benze ngendlela efanelekile. Kune law ehamba revolve around, all around the place, all around everyone, so that kuzokwenzeka ngendlela efanelekile. Yonke into ezokwenzeka ngendlela elungile ngokwentando nangendlela umuntu ahlele ngayo. Because yonke into inomphathi wakhona ngithi uthanda ukuthi kwenzeke ngendlela yakhe. That is why nasekhaya kunomphathi ongumama uthanda ukuthi kwenzeke ngendlela yakhe. And umama nomama uliphatha ngendlela yakhe ikhaya lakhe. Ubaba nomama uliphatha ngendlela yakhe ikhaya lakhe. That is why nomthetho wakhe ushaya isakhe isicathulo, because ufuna ukuthi izingane zakhe zikhule ngale ndlela. Ufuna ukuthi umndeni wakhe wenze ngale ndlela. Ufuna ukuthi umndeni wakhe udle ngale ndlela. Ufuna ukuthi ingane zakhe ikhule ngale ndlela khona yonke into izokwenzeka ngendlela athanda ngayo as umphathi nomholi waleli khaya. So kuzomela ukuthi umthetho uqine ngaso sonke isikhathi. And because ngaphandle komthetho singabantu senze isinoma kanjani, futhi sinza nje isinoma kanjani siyabheda. So asilawuleki in as much as singatshela ukuthi hayi it's a free will, umuntu vele if ungenawo umthetho awulawuleki. That is why ingane ethiwa le ave ingenamthetho yenza isinoma kanjani, iphilela ngobani? Awukho umthetho, yenza umathanda, okugcina impilo yayisimosheka ngaleyo ndlela. So asilawuleki bantu baNkulunkulu uma singenawo umthetho. Fana nasekhathini lapha remember kunezikhathi zomtapo when they were looting. Wonke umuntu efuna ukungena ngendlela yakhe, ngena ngendlovu yangena esitolo, wonke umuntu ubona ufuna lesa sicathulo, ufuna lokho, wonke umuntu wenza efuna ukwenza ngokuthanda kwakhe nangokulangazeleka kwakhe. That is why many people perished ngaleso sikhathi. That is why babeze begxobana, because base bephushana isinoma kanjani, wonke umuntu enza nanoma yini. eGomora naseSodoma basebenza noma yini, ofuna ukulala nesilwane ulala naso, ofuna ukulala nengane ulala nayo, ofuna ukulala nanoma yini ulala nayo, nanoma ikepi bayantshontsha, bayantshontshelana, bayashana, babulala. Uma ufuna ukubulala umuntu uyamlubulala, babenza nanoma yini. Nanoma umuntu ufuna ukumshisa, noma ufuna ukumenzala, ufuna ukumgwaza, ufuna ukumdubula, ufuna ukumenzala, ufuna umkopolota amehlo, ufuna ukwadla lawo mehlo akhe, uyakwenza lokho. Bese kwase kwenza isinoma kanjani, kwase kungasekho umthetho. There was nothing at all, and umoya kaNkulunkulu ongasekho at that time, because uNkulunkulu represent justice. uKristu represent justice, ukulungisa nomthetho, okuqoqeka, okuyiqiniso, okuwuthando. Because ngaso sonke isikhathi kumele understand ukuthi into oyithandayo uyibekela umthetho. If ithando iyogathi yakhe efrijini uzoyibekela umthetho ukuthi lalela la, kalinge nje umuntu ozothinta ibliss yami ngoba uyayithanda. Awufuneli lutho uzoyithinta, awufuneli umuntu ozoyithinta. Ekamereni lami nje uzobeka umthetho ukuthi akho umuntu ozongena ekamera, whether uzukhiya or whether ukhiya uzobeka uthi ofuna ukungena kumele aqala consult mina aqala, noma kumele enze ukuthi akungeni umuntu, kungena usibani bani, because into yakho uyayithanda. Empedweni nami angifuni umuntu ozohlala, because so everything oyithanda uzoyibekela umthetho. Njengoba noNkulunkulu ngoba uyasithanda uzosibekela umthetho singabantwana bakhe, because uyazi ukuthi by that rule ingaleyo ndlela esokwazi ukuthi sivikeleke ngayo, because umthetho uyisivikelo. Umthetho uyakulonda unyawo lakho ungasheleli lungayi kokubi. So nawo kumthetho. In as much as there is a law in everything, bantu baNkulunkulu, there are conditions futhi to get what you need. Yes, sengubekile umthetho ukuthi angifune umuntu ozothinta ibliss yami, but ngoba usufikile uyayithanda, the only condition iyodwa ukuthi uyicele. Yes, sengiubekile umthetho ukuthi angifuni umuntu ozongena ekamereni lami, but because khona into oyidingayo ekamereni lami, mhlawumbe udinga itissue siphelile ebathroom, ekamereni lami akhona ama-toilet paper, uzodinga ukuthi ungicele, sacela ungena manje ngiyothatha itissue. That's all, that's it. That's the only thing oyidingayo. There is law, but there is a condition at the end of the day. So kufana nasesitolo kunomthetho wakhona. Uma uzothenga ukuthi awuzongena neimpahla ezifanayo, ngithi let's say uzongena esitolo sase-Spar kade uphuma eShoprite, nala eSpar kudayisa leya cucumber uthenga eShoprite, nala eSpar kudayisa leya watermelon uthenga eShoprite. So bazothini ngoba iyadayisa la, it's either soyifaka sticker ukuthi ungene nayo khona ungeke uzuyikhokhele futhi, noma kuzomela ukuthi uyibeke lapha la kubekwa khona impahla. That's it, that's the condition. There is a law ukuthi akungeni lokhu la, but ukuze ukwazi ukuthi ungene because ufuna ungena, ngithi
the condition is ukuthi wenze ngale ndlela. The condition ukuthi uplastic wakho sizowubopha siwurowundise kanje sifake leya tape le encane. That's the condition. So ngaso sonke isikhathi whether there is any law, there is a condition ukuthi kukhona ongakwenza kodwa ikhona indlela kodwa ikhona intuba kodwa. So nakuba kunomthetho kodwa ikhona indlela yokuthola into oyidingayo. Ikhona ukuze nanoma yini leno efunayo ukwazi ukufumana at the end of the day, because at the end of the day uyayidinga ngithi. So kuzodingeka ukuthi uyithole nanoma kukanjani. So kumele siqonde bantu baNkulunkulu ukuthi awukho umnyango ongenalo ihandle, alikho iwindi elingenalo ibutton. Let's say iwindi lasemotweni, there's that button eli onyusayo noma olehlisayo ukuze iwindi lakho linyuke noma lehle. There's that button. So there's no lock or locker engenawo ukhiye. Konke kuhlezi kunayo intuba ndlela thizeni bantu baNkulunkulu, ngoba nakukho konke okubi kuyavela okuhle, nanoma sebumnyameni kuyavela ukukhanya. Nakubona bonke ubumnyama, there is that bulb ezovela. Ngakho ke kumele sazi sihlezi sikhumbula ukuthi in each and everything, each and every challenge, each and every problem, there is a solution. Sikhona isisombululo. Because umbuzo osalayo kodwa egcineni kosuku ukuthi sikhona ke isisombululo sinjalo. Wena ngabe uyasifuna yini umuntu kaNkulunkulu? Yebo noma cha? Do you want the solution, yes or no? Because that's the question. Ayikho into engenayo solution. Ayikho into engenayo isixazululo. Ayikho inkinga engasolveki. Awukho X ongasolveki. But umbuzo uthi uyafuna yini ukusolve wena? Uyafuna yini ukuzisiza wena? Uyafuna yini ukuzihlenga wena? Uyafuna yini ukuziphulukisa wena? That's the question that is very important. Kumele si-underline siqonde singabantu. Ngoba konke uNkulunkulu uhlezi esilethe isisombululo. Uhlezi esilethe isixazululo. That is why I said there is always a hand that is working behind. Yazi lethe isixazululo empilweni yakho ngenxa ukuthi into uyicabangile nje kuphela. Ungasecelanga nokuyicela just because you thought about it. uNkulunkulu ahlola ukuthi langazelela ukuthi nokuthi. Kufana nomntwana, if uzobuka ingane yakho uyibona ibuka lela toys lomngane wayo, umntwana omncane, uthi yambona wazolibuka walijamela, shuthi uyalithanda. And then umzali immediately uzocabanga noma esesetown ukuthi yazi ingane yami ngiyibone ithanda lesa sithuthuthu, ngibone isibuka, shuthi iyasithanda. Ngibone njalo ihlezi ibuka loya nodoli, shuthi iyawuthanda. Ngibone njalo efonini ihlezi ibuka opopayi, shuthi iyabathanda. Ake ngifake iDStv khona izohlezi babuka kahle, ngoba ibabuka efonini yami ngifuna ukuyisebenzisa. So umzali ngaso sonke isikhathi uzobuka ukulangazelela kwakho njengomntwana nokukhandlekela kwakho. Abheke imidlinzo yakho, abheke konke. Ebese yabuka ukuthi udinga ukuthi, ulangazelela, bese yenza isiqinisekiso sokuthi uyakuthola lokho umntwana wakhe ngendlela odinga ngayo nangendlela olangazelela ngayo. So even nasekhaya bantu baNkulunkulu, as I was saying ukuthi there is always a law, there is always a rule. Even nasekhaya ukuze ukwazi ukuthi ungene embhedeni wakho ulale, angeke ukuthi ufike ubuka umbhede bese uyabuka ukuthi ngaze ngangcola, awe mama shidama mhlophe kangaka ngizolala kanjani. Bese wenza njani? Bese uyadecide ukuthi hayi ngcono ungalali. Hello uzozela, hello ukhathele, hello uzofika ubuthongo, hello uzodinga ukuthi at the end of the day uphumule. So uzowenza njani? Uzothi hayi ngeke ngigcwele kakhulu mina ngeke ngize kwazi ukungena embhedeni. Hello ngigcwele kakhulu ngeke ngize kwazi. No. But into ekumele uyazi ukuthi there is a condition, only one condition ekumele uyenze ukuthi hamba uyogeza kuqala and then bese uyangena embhedeni uyalala. Because either way lo mzimba uzophelelwa amandla. Now the rule is not to sleep unodaka ngithi ezinyaweni zakho. The rule is not to sleep ungcolile umdaka. But the only condition ukuze ukwazi ukuthi ungene embhedeni wakho nakamashida amhlophe, ngeke uzungena unjalo kade ubhizi uxova uflower lapha yakade wenza amagwini. Uzongena unjalo ungayigezanga izandla, usuyolala wena uzoyingcolisa ngithi. Uzowenza njani kade ade use toilet? Uzongena unjalo ungayigezanga izandla. No, that's dirt. Kade uyoshintsha mhlawumbe into yakho leyana usesikhathini.
Mhlawumbe igazi laconseleke esandleni uzokwenza njani? Uzohamba uyolala unjalo phinde? No, the only condition is to go and wash your hands, go and cleanse your body, uzigeze, go and just the condition ukuthi ugeze, finish and khona uzokwazi ukuthi ungene kwaphela nya. Inkinga-ke though abantu-ke bayaye bafuna ukwenza isinomi kanjani-ke. That is a problem-ke abantu abayenzayo. Bafuna ukwenza isinomi kanjani? Bafuna ukungena benjalo, bafuna ukungena ngendlovu yangena. Ufuna ungena ulala unjalo ungcolile. Wazi kahle kodwa ukuthi you are not supposed to do that. Akumele wenze njalo because azongcola lamashiti. Ungangena kanjani nodaka empedeni? Futhi let's say awulali ngisho na wedwa kulala nonkosikazi wakho, uyafika uzongena nodaka. Nizoxabana, uzoba nenkinga. Ufuna ukungena ngendlovu yangena emcimbini wazi ukuthi awumenywanga. Uzoba nenkinga ama-bouncer lapha yana azokumisa because lo mcimbi lo noma lo mshado lo usezingeni eliqopheleni eliphezulu. So at the end of the day kumele konke kumele kuhambe ngokwehlelo because wonke umuntu ohlelile uyazi ukuthi uhlele kanjani, uyazi futhi ukuthi ufuna ukubonana at the end of the day noma ekugcineni kosuku, uyazi ukuthi ufuna kuphumelele into ekanjani nge-idea yakhe, nge-mindset yakhe, nangohlelo lakhe, nangomumo. Because whosoever put that rule wayazi ukuthi wenzelani, wenzela siphi isizathu futhi umphumela ufuna ube njani ngayo yonke lento ayihlelile. If umuntu ehlelile umshado wakhe uyazi ukuthi ufuna ube kanjani. That is why kuyena ohlelile ukuthi ngifuna ukudliwe lolu hlobo lesalad, ngifuna kudliwe icoleslaw, ngifuna kudliwe ithanga, ngifuna kudliwe beetroot, ngifuna kudliwe green salad, ngifuna kudliwe ini potato salad. Ulama salad wahlelile yena u5 because uyafuna ukuthi kube kanjalo. So the condition ukuthi wena ube umuntu owazi ukuthi uwadla lama salad lawo. Ngoba indlela ahlele ngayo umthetho emshadweni wakhe. So abantu baNkulunkulu, uNkulunkulu naye unendlela asihlelela ngayo. But ukusihlelela kwakhe akubi ngizothi akuyona into yokuthi sicindazeleke in such a way that sithi ayikushuthi asifanelekileke. Uzothi wena uzoya emcimbini ngoba nakho kuphekwe lokhu yakudla wena ukudla. No. You just need to comply with whatever that is there because you want to make it. You just need to comply with whatever ekhona. Uthi okay ngoba kuphekwe lama salad lawa ngiwathanda udle lawa uwayeke lawa. That's it. So umdali wezinomhlaba usihlelele impilo engunaphakade. Umthetho wakhe okokusiza thina ngendlela yakhe, ngendlela langazelela ngayo, ngendlela afuna ukuthi siphile impilo elungile nefanelekile. So sheshe sigxeke thina sithi ayingeke ngoba vele ukuthi ayingeke shuthi ngeke ngize ngikwazi. No. Especially when it comes to besobona abantu, thola ukuthi uzobona umuntu okhulayo ukuthi oh yena uphila kanje, mina ngoba ngisanesono sokuthi ayishuthi mina ngifana, ayishuthi mina ngeke ngize ngikwazi, shuthi mina ngikuthi nokuthi ngeke bese ushiya kanjalo. It doesn't work like that. Enye into abantu baNkulunkulu mawusatha ukubheka vele emaqinisweni vele usuke ungafanelekile, usuke ungcolile vele. Kufana noma ungafanelekile ukuthi ungene engubeni ungcolile vele. But the condition ukuthi uqale uzihlambulule. Khumula lelo bhuzi, geza lezo zinyawo, geza lo mzimba khona uzokwazi ukungena. So mawusatha ukubheka kwasendalweni yethu, we were created thina to be commanded by God and not to be controlled. Cha. We just need to be told what is right and what is wrong nje kuphela. Ngoba uma singatshelo senza isinomi kanjani. If singatshelo, we just do anyhow. Ngoba asazi. Fana ingane mawezi uyitshela ukuthi kulokhu ku wrong, izokwenza isinomi kanjani because ayazi. As I was saying ukuthi vele singabantu kahle kahle asifanelekile ukusondela kuNkulunkulu, singcolile. But the condition ukuthi woza uma nikiniki unjalo, uKristu uzokuhlenga, uKristu uzokuphulukiswa. Woza nezono zakho zinjalo.
uzohlanzwa kuko konke lokungcola kwakho okuvela ngokona kwakho. And uma sekuhlanzile uKristu, sekuyilapho ke sizokufundisa ngokukuyala ukuthi phila ngale ndlela, nangale ndlela, nangale ndlela. So that uzofaneleka ukubiza igama lakho uphelele kuye ngokuzikhandla kwakho. So na kuKristu ukuze uzokwazana naye 100%, akumele ukuthi uzigxeke. The condition iyodwa. Ungazibuki wena uthi ingaze ngangcola, nginezono, ngisaphuza, ngisabhema, ngizokucha, uthi iza unjalo. Come to him as exactly as you are, ukufuna unjalo. And then mase usufikile kuyena, uyena ozokuhlambulula konke ukona kwakho. Ngokuthi ezatshala umoya weqiniso ozolubule ukutshela ukuthi lokho akwenziwa ke, nalokho akwenziwa ke. So nasekhaya udinga ukuthi usondele ubone ukuthi nanku umbhede uclean. Bese uya understand ukuthi no, akumele ngilale makunje. Nginje mina, angihambe ngiyogeza kuqala khona ngizokwazi ukuthi ngene. Because egcineni kosuku siyamdinga uNkulunkulu, siyakudinga ukuphila uphakade. So uzothini? Uzothi angeke ngize ngikwazi ukungena. Uzokhathala, umzimba wakho uzokhathala. Umphefumulo wakho uzokwenzakalani ngawo? Your body will get tired lapha emhlabeni. Umzimba wakho uzogula. Ube nesifo sashukela mhlawumbe bese uyafa ngelinye ilanga. Umzimba wakho uzoshayiswa imoto uphele lapha emgaqweni ngelinye ilanga. Umzimba wakho uzodutshulwa uphele lapha emgaqweni ngelinye ilanga. Umzimba wakho uzogwazwa uphele lapho lozophelela khona. Uzodlwengula abantu bakulahle emobeni, bakulahle emfuleni, bakwenze nanoma yini. Uzothakathwa, ubulawa umuntu wakini akuthakatha athwale ngawe, kuphelele nanoma kephi. So umzimba wakho uzokhathala, so wena uzolobela izigxeka. Ulobela izigxeka ngokubona ububi bakho njengamanje. Ekugcineni kosuku uzophelelwa isikhathi vele. Nangale nkathi usuku uphelelwa amandla osukwini, ukhathala, udinga ukwenza njani, udinga ukuthi uphinde ukuthola amanye amandla. Udinga ukwenza njani, udinga ukuthi uphumule. So uzokhathala uphumula lapha ethuneni, kuzokwenzakalani ngomphefumulo wakho? Ila khona kuzobe usuhamba usuya kumsebenzi yakho. So uKristu uyamdinga usaphila. uKristu uyamdinga, so ungazigxeki umuntu kaNkulunkulu. Because sonke sonile. Sonke siyona futhi each and every day. I'm telling you namakhola ayona lawo ngaso sonke isikhathi. So wena njengoba ungelona ikhola uzigxeka kangaka ukuthi mina shuthi angifanelekile ngengize ngikwazi. Uyafana nomuntu ozofanelekile ukuthi ungalala. Ube wazi kahle kodwa ukuthi uzozela. Uzothi awufanelekile ukuthi wazana noKristu, ube wazi kahle ukuthi uyakudinga ukuphila okuphakade. Uzothi awufanelekile ukuthi wena uwazana noKristu ubhabhadiswe, wazi kahle ukuthi uyakudinga ukuphulukiswa. Because the condition ukuthi wazana noKristu ukuthi uzihlambulule, uhlambulule izono zakho, ubhabhadiswe, uhlengwe, usindiswe, so that uzothola ukuphila okuphakade. Ngoba akekho ozongena ekhaya ezulwini engabhabhadisiwe. Yes, injalo indaba. Uthini lapho kuNicodemus kuJohn 3? Ebuza uNicodemus ukuthi ngenze njani ukuze ngibone umbuso wezulu. Uthi udinga ukuthi uzalwe kabusha. Athi ngabuyela esithini sikamama wami, athi cha. The only condition ukuthi uzalwe kabusha ukuthi ubuye uhlengwe, ubhabhadiswe. Ufe enyameni, uphile emoyeni. That's a condition. Manje inkinga esibhekene nayo ukuthi abantu abaningi bayeke babheke abantu abakholwayo. Yes. As I was saying, babheka abantu abakholwayo ukuthi okay shuthi kahle kahle labantu njengoba benza kanje mina ngifani nabo, ngeke ngize futhi angisoze ngaba njengabo. Njengoba bezila mina ngeke ngize ngikwazi ukuzila. How about you come close and ask ukuthi njengoba bezila bazilelani? Njengoba bezila bafuna ukubonana, njengoba bezila bafuna ukufinyelela lapha, njengoba bezila kuzokwenzakalani? Ask all those questions. Ask all those deep understanding so that uzoqonda wazi ukuthi kahle kahle lokho kwenzela ukuthi, kahle kahle mina ngidinga ukwenza ukuthi, kahle kahle impilo kanje. Kahle kahle ukukholwa ukuthi ngoba ukukholwa kahle kahle abantu baNkulunkulu isiqinisekiso. Incwadi yabaseHebrew chapter 11 isiqinisekiso sokubelieve into ungayibonanga, ungayazanga. Just like I was saying indaba yeproduction. Size sibona imovie nje. There's a lot that is happening behind the scene. So mengaqhamuka umuntu ekutshela ukuthi kahle kahle le movie njengoba idlala kanje, umbhali wayo sibanibani. The only thing ezoyenza wena kumele uyenze ukuthi kumele ukholele lokho. Because awazi vele. But egcineni kosuku vele uyena oyibhalile. Uyena umbhali wayo nomqophi wayo. So uzothi wena I do not believe that. Angikholwa ukuthi ibhalo ubani. Ubungazi vele.
So sizothi uChrist asikholwe ukuthi uyena osenzela yonke into, uyena osiphilisayo. Ubungazi vele uyitshela ukuthi uphilisa ubani? Uphilisa ukuthi uyadla, uphilisa ukuthi uphuza amanzi, uphilisa ukuthi alarm lakho lokuvusile ekuseni. Tell you something, uNkulunkulu onikeza iauthority ukuthi uvuke namhlanje. Ovumela ingelosi yakho ukuthi hamba umvusi, it's okay. Na angavusa namhlanje, it's okay, it's fine. So unlike njenganawe ungafanelekile ungena embedeni nalela bhuza engcolile. Kade ubhizi uxova uthi simende lapha, usuzongena nalo embedeni, usuzongena nalo endlini amathiles emhlophe ethe qwa. The only thing emele uyenze ukuthi shiya phandle izicathulo ungena endlini. The condition yaKhrist ukuthi wozumanikini njalo uzokuhlanza. Uma sekuhlanzile lapho usuzokwazi ukwenza intando yaNkulunkulu, bese nawe uyafaneleka ukuthi ungene embusweni wezulu. Uyakudinga lokho, udinga umphefumulo wakho, uyakulangazelela lokho ngengaphakathi lakho. In as much as wena ungazi ukuthi ukulangazelela kangakanani, I tell you today, ingaphansi lakho liyakulangazelela. That is why namhlanje it has led you to this video, because liyakulangazelela ukuthola leli qiniso lokuthi yekela ukuzigxeka, yekela ukuzibuka uzithandabuza, ebese uthi ayi mina shuthi njengoba ngekanje ngeke kuze kwenzeke. Another thing, singalibali bantu kaNkulunkulu ukuthi khona the adversary, our adversary onguSathane. Khona isitha esingummangaleli. USathane uyamangala each and every day. Back then wayekwazi ukuthi ayosimangalela amangalela abangcwele phambi kwesihlalo sabaNkulunkulu. Asho ukuthi lo uthi uyakhola njengoba enza kanje, uyakhola lo njengoba esantshontsha, uyakhola lo njengoba esafeba, uyakhola lo njengoba enza kanje. Wena uNkulunkulu awukufunje lokho. Wena uNkulunkulu awumthandi nje umuntu oqamba amanga. Wena uNkulunkulu awumthandi nje umuntu owenza zonke lezi zinto eziningekayo. Uzothi ungumntwana wakho njengoba enza kanje, uzothi ngowakho. Oh, ahamba kufika umangalela uNkulunkulu, akumangalela. But manje because akasenalo lelo gunya, akasenalo leyo authority, umangalela la ezindlebeni zakho. Futhi ubheka umunye umuntu owenza kahle, ebese uzibheka wena bese uthi hayi mina ngeke ngize ngikwazi. Mina njengoba ngisenza kanjena nje engeke. Azabuza umuntu athi njengoba mina ngiphuza nje kanje ngingakwazi ukuthi ngingene enkonzweni. Njengoba mina ngibhema nje kanje ngingakwazi ukuthi ngiyamukeleke. Leyo nkonzo yeni ngakwazi ukuthi ngamukele mina njengoba ngikanje kanje, njengoba ngiyisangoma ningakwazi ukuthi ningamukele. Bantu baNkulunkulu, let me just put this as a very simple way. Izithunywa zikaNkulunkulu lapha emhlabeni, umsebenzi wazo ukuthi zizochanela abantu ukuthi nayi indlela. Number 1, isithunywa sikaNkulunkulu is not a judge. Asiyona umahluleli. Futhi nalokho angifisi ukuthi sikuzwe kabi bantu baNkulunkulu. Uzothi ngoba uyena umahluleli shuthi ayi kumele ngethi noma kanjani, cha. What I'm trying to say ukuthi as izithunywa zingawona ama-judge, umahluleli uNkulunkulu uyena yedwa okwazi ukukutshela ukuthi lokhu wrong. And mangithi angiyena angilona i-judge, I'm telling you ukuthi angisoze ngaba negunya lokuthi ngelinye ilanga ngithi mina wena njengoba wenza ukuthi, njengoba ufeba uye esikogweni, njengoba wenza ukuthi uye endaweni yokuthi, because anginalo igunya mina lokukuthatha ngikubeke lapho. But uNkulunkulu unalo igunya to tell you something. So mina if I tell you something ngithi dadewethu, yabo izenzo zakho zobubi zizokulimazisa. Izenzo zakho zobubi ungathola izifo ngalo nje ngendlela ohamba ngayo emhlabeni. Ungathola izifo ngalendlela ophuza ngayo. Isibindi sakho siyalimala dadewethu. Mfowethu njengoba udlala ngamantombazane kanje, impilo yakhe iyalimala mfowethu. Ngelinye ilanga uzoba nezifo mhlawumbe ngongaphansi wakho, ube nama STI nama STDs. Angikwahluleli ngokwenza njalo, but I'm just trying to help and channel you to indlela efanelekile ezoba usizo kuwena kusasa. So angiyena ummangaleli wakho, angiyena ijudge nomahluleli wakho. Because ijudge bantu baNkulunkulu njengasenkantolo lithi oh wena umdlwenguli njengamanje 25 years ejele. That is the judge. So ummangaleli onguSathane ufika engqondweni yakho athi wena lalela, uyaphuza wena, buku ungcwele kanjani, awufanelekile wenkonzweni. Uyamboka ukuthi ungcwele kanjani le, uyamboka ukuthi muhle kanjani le, uyamboka ukuthi uphila impilo kanjani, wena awufanelekile neze enhlobo. So ngalendlela kumangalela ngayo bese wena uyaqala ukuzithandabuze, uzigxeke, ebese uyazibona ukuthi ayishuthi na ngempela ngifanelekile ngempela ukuthi ngibone umbuso wezulu. Shuthi na ngempela ngifanelekile ukuthi mina ngingene endaweni engcwele. And uzolibele wahlebela lawo mazwi. Kuthi nomoya kaNkulunkulu ufika kuwena, ukukhumbuzisa ukuthi hayibo just go to church. Ebese uyakutshela ukuthi hayibo wena kade uphuzile izolo uye enkonzweni yokwenzani. Ukuthi umoya kaNkulunkulu zama ukutshela lo, uphinde futhi nommangaleli akumangalele. Aphinde futhi akucindazele ebese uhlala phansi.
So one thing kumele si-understand bantu bakaNkulunkulu ukuthi ummangaleli ukhona ongusathane, and ukumangalela kwakhe wenza isiqinisekiso sokuthi wena awutholani neqiniso, wenza isiqinisekiso sokuthi wena awutholani noNkulunkulu, wenza isiqinisekiso sokuthi wena awusondelani nento ezoba usizo kuwena, ngoba uyazi ukuthi uzohlengeka vele, uyazi ukuthi uzosindiswa vele, uyazi ukuthi likhona ithuba ngawe, uyazi ukuthi likhona ithemba ngempilo yakho, uyazi ukuthi uKristu ulivulile, wayivula intuba yokuthi ukwazi ukusindiswa nawe, ukuthi ukwazi ukuphulukiswa nawe, ukuthi ukwazi ukuhlengwa nawe. But into ayenzayo yena njengommangali uyakumangalela so that wena uzoqhubeka uzigxeke, and umuntu uma eqhubeka egxeka abantu bakaNkulunkulu uhamba aye ku-low self-esteem, azibukele phansi athi mina vele mina ngokuthi libe luyigxeka uzulale phansi mbange isisu. Sikhumbule bantu bakaNkulunkulu ukuthi umhlatshelo usuwenziwe, the sacrifice has already been made. Yingakho ukwazi ukuthi uqhubeke uvuke namhlanje kuseni, because iwungu liselafa lafela wena. uKristu has already sacrificed impilo yakhe for wena, for ukuthi ukwazi ukusindiswa, for ukuthi ukwazi ukuthethelelwa, for ukuthi ukwazi ukuthi uphinde ubuyisane naye. The sacrifice has already been made. That is why ukuthi kade ulela uphingile, but ukwazi ukuthi uvuke kuseni, ukwazi ukuthi ugoduke, ugoduka ngo-4. So lento it's like usutsheliwe ukuthi umsebenzi usuwutholile, uqale phansi wena uzumoshela isikhathi, uyoze udlule. Angazi noma abantu bakaNkulunkulu lento yenziwa ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke into senzelwe kwabalula. Yonke into umuntu menzelwe wabalula nje uvela simame kakhulu, ahlale lapho kuze kuyovalwa. Just because uKristu usenzele kwabalula ukuthi sifumane umbuso wezulu, abantu sebehlala bavama ezonweni ukuze kuvama umusa. Just because usenzele yonke into, it's easy manje. Usukwazi ukuthi ngiyamamela uJesu njengenkosi nomsindisi, uhambe uyobhabhadiswa bese wenza intando kaNkulunkulu kuphela. Because abantu sebethatha ngokulula ngaleyo ndlela, sebenza noma kanjani. They are taking this free will to do whatever they want. They are taking this free will to do whatever they require, they like ngesikhathi sabo. Abasenendaba nokuthi what is the requirement, because indlela uKristu esenzele izinto zebalula ngayo ubenzela ukuthi sikwazi ukuthi sithole ukhiye wokungena, sithi mase singenile bese senze okufanelekile. Umzali ukwenzele kwabalula ukhiye ofaka ngaphansi kwa-carpet, enzela ukuthi uma ubuya esikoleni ukwazi ukuthi uthathe, emese masuvula ungene endlini ukline, uwashe izitsha, wenze konke okufanelekile nokumele ukuthi ukwenze, ukwenzele kuwena kwabalula. And ayikho into esingenzelwanga yona abantu bakaNkulunkulu. Yazi ngihlezi ngihlala ngijula ngicabanga ngithi hayi usebenzile, izulu liyasebenza ngamandla lisenzele izinto ezinkulu. Like I was saying by the beginning of this video, ukuthi yonke into isilula for thina. Behind closed doors, there's a lot that has been done for us, and there's a lot that is still being done ukuze kudlale le movie edlalayo ngempilo yakho. Akukho esingenzelwanga kona umfethu uJesu Kristu. Akukho. Yazi ngakubala kuningi. Number 1, sidaliwe singabantu. Kuthe kade bona back then bebulala abaprofeti, bebulala izithunywa zaNkulunkulu, bebulala amakhosi. But umdali wezulu nomhlaba waqhubeka wavuma ukuthi siqhubeke sidalwe. Remember uNkulunkulu ngekhathi zoNoah, I think it is Genesis 6, wabese eyisola ukuthi umdaleleni umuntu. Ngaleyo nkathi uNkulunkulu wayengasho ukuthi lalela, yabona ke ngiphinde ngidala umuntu la bakhona abanele ba right, but uNkulunkulu wavumela ukuthi siqhubeke zibe khona izizwe, siqhubeke sande, siqhubeke futhi senze intando yakhe. Ebese ku-Isaiah 43:21 lapho abantu engizenzele bana ukubashumayela udumo lwami, usenzele ukuthi sishumayele udumo lwakhe, simbabaze, simbonge. Number 2, saphiliswa. You wake up every day wonile izolo, wona kuthanga, wona ngalela langa, but uyaqhubeka uphiliswe. Cabanga into enkulu kangaka owenzelwa yona, wena uzoqhubeka uzozigxeka. Usuwenzeliwe into enkulu, ususiziwe kakhulu kangaka. Uzoqhubeka uyithandabuza, uzoqhubeka uyibukele phansi, uzoqhubeka uthi hayi vele mina ngokuthi. Number 3, safelwa. Bantu bakaNkulunkulu senzelwe into enkulu.
Umfelethi uJesu Kristu came la emhlabeni wazosifundisa, wazosisiza, wazosifundisa konke okwasekhaya ezulwini. Wazosikhumbuzisa ukuthi hayi bona ningakhohlwa umthetho, ningakhohlwa ukuthi ningebi, ningakhohlwa ukuthi ningabulali, ningaphingi, ningakhohlwa ukuthi ningafakazi ningakhohlwa konke. Athi khumbula umthetho kaMose. And yonke into uJesu wayezoyigcizelela ngampela. Because even noma wayeselapha abantu bayesemtshela ukuthi hamba ke uyowenza njengomthetho kaMose, hamba uyonikela, hamba uyokumprisa, hamba ekhuluma zonke lezo zinto. So bantu bakaNkulunkulu, we need to understand ukuthi kuningi esenzelwe kona. Wase efa wasathi igazi lakhe sikwazi ukuthi sibusindiswe ngalo. Igazi lakhe sikwazi ukuthi sihlanjulule izono zethu ngalo. Safelwa. Sikwazi ukuthi ngokufa kwakhe ukwazi ukuthi uguqe ngedolo lakhe, ngedolo lakho namhlanje uvume izono zakho bese ziyathethelelwa. Number 4, siyancengelwa. Kuyimanje uKristu ubhizi uyasincengela kuBaba uNkulunkulu. Uyasinxusela kumdali wezulu nomhlaba. Unxusela thina ukuthi sikwazi ukuthi sithethelelwe. Unxusela thina ukuthi sikwazi ukuthi sisindiswe futhi. Uthi masuguqile, uthi Nkosi ngiyaxolisa sengiphinde ngantshontsha. Athi Baba, nangi ngixolisa. Ngiyacela ukuthi umthethelele Baba ngegazi lami. Uyasinxusela, yazi usenzela konke. Cabanga. Yonke into uyenzelwa wena. It's like umntwana ovuka ekseni uyagezwa. Number 1 uyavuswa ekseni. Wake up sithandwa sami. Sekuyisikhathi sokuya esikoleni. Abethi ngifuni. Vuka uzoze late. Omunye umzali aza kumqhukula umntwana amkhumule. Esemdala eno 12, 13 amkhumule. Amfake ebhavini. Emanzini ashisayo. Emanzini amnandi. Asethi geza. Uyazi ukuthi ngaleso sikhathi uzobe sephapheme. Ageza umntwana. Uthi uyageza ngala ubhizi uyam-ayinela. Ngala ubhizi uyamphurishela. Ngala ubhizi menzela umphako. Ngala ubhizi umpeke ipharishi lesekuseni. Imagine. Umzali uhlalele lokho. Akasebenza kenje lutho uhlalele lokho. Amlungisele. Iqeda umntwana ukugeza lapha yamcheck ukuthi ugcobisisile yini. Amcheck ukuthi ugqoke kahle. Amsize nokukama ikhanda. Amgqokise amenzele yonke into. Bese sihlala phansi ngale parish. Adla umntwana ekseni. Hlala phansi nama cornflakes. Hlala phansi nama noodles. Nakukuthi alunga umntwana abe muhle abe right. Nasi isikhafini sesikoleni. Aqeda ambhalele ngisho ilethe ngiyakuthanda. Afake lapha esikhafini nomntwana athi mevula isikhafini esikoleni kubhale ukuthi ngiyakuthanda. Imagine. Umzali akenzi lutho uhlala ekhaya. Mase sehlele ekhaya umzali sehambile umntwana. Esikoleni umzali ubhizi uyaqhubeka uyawasha impilo zomntwana, uniform akade igqoke izolo, uwasha uyamphekela umntwana ukuthi mebuya esikoleni aphinde adle. That is what uChrist is doing for us bantu. He is busy doing everything for thina ukuthi sikwazi ukuthola yonke into esiyidingayo. Uyasivusa ekseni. Uyasincengela, uyasinxusela. Uthi wenza into wrong esikoleni umzali aphinde azokuncengela ethi ngiyacela bandla ngeke asaganga ngeke asahlupha kuthiwa lalela umthetho walapha esikoleni ukuthi ingane ayifuneki ingane eshaya ezinye ingane. Ancenga umzali akuncenga athi ngeke asakwenza. Uphinde ukwenze wena mntwana ndini. Siphinde sikwenze thina boni ndini. Esesincengelile kuba uNkulunkulu ukuthi ngiyamcelela baba ngeke asakwenza. That is why uKristu athi mase sizivumezile izono zethu athi hamba ungabusono. Ngoba masuwona uyohlela okukhulu kunalokho. Nangu umntwana osencengeliwe lapha esikoleni. Kwathiwa siyacela bandla aphinde aqhubeke afunde siyathembisa ukuthi angeke asamshaya umunye umntwana. Emephinde emshaya uzokwenza njani? Uzoxoshwa. And ayikho into esengayenza umzali lapha. Because uzamile ukumncengela ngithi, uzamile ukumnxusela ngithi, but uqhubeka wona yena. So ayiseki yenze njani? Number 5, sithenjisiwe. We are given a huge promise yokuphila okuphakade abantu bakaNkulunkulu. NgangoKristu. Athi ngami uma nazana nami ngithola ukuphila okuphakade. Uthi lapha emhlabeni uzele abenza intando kaNkulunkulu uzobalanda. Kuyiwe etafuleni elide elingenamkhawulo. Kuyodliwa kamnandi, kuyobuswa, kuyojatshulwa, kuyotsakadulwa.
and we are given a promise yokuphila okuphakade emhlabeni omusha lapho khona ngasekho usizi, lo mhlaba usuhlanjululiwe, lo mhlaba usuhlanziwe kabusha, lo mhlaba usuyileya nto leya bekade siyifisa siyilangazelela singabantu bakaNkulunkulu. So we are given that promise. Senza njani thina? Siyazigxeka, asikufuni lokho. Sifunani mthetho wethu? Number 6, siyalandelwa. Just like umzali landela ingane. Ubhalile homework? Usudlile? Ugqokile ijezi? Uyasilandela uKristu. Akulandele lapho kini. Ngokuthi uthi ushintsha ama-channel, uthi uvula nje i-TV, kuvele kudlala iFaith. Kwi-advert kuvele loya mfundisi. Efonini yakho ku-WhatsApp ama-status, nali ivesi, ubhizi uyakulandela. Etextini, nange loya sisi oshumayelayo, nange loya mfowethu, loya bhuti, loya baba. Kuma-post everywhere uyakulandela. Uthi usazilalela ekhaya kini ngqo. Ngizoshumayela. Ngize indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Uyalandelwa wena. Wenza njani-ke wena? Uzolibila igxeka? Uthi hayi mina ngifanelekile. Ulandelwa kangaka. 7, siyalangazelelwa. Nali izulu liyalangazelela. Incwadi yaPetro iyasho ukuthi ngalokho-ke kunabantu abaningi abazitshela ukuthi izulu selilibele yithi, that is why umhlaba ungakabhubhi. Mhlawumbe uNkulunkulu sekhohliwe, angeke sabuya nana. Cha! Iyasho incwadi yaPetro. I think it's 2 Peter chapter 3 ukuthi ingoba uyasincengela engafisi kubhubhe nayedwa. So mengafisi kubhubhe noyedwa, shuthi bonke abantu uNkulunkulu uyabalangazelela. Bonke abantu uNkulunkulu bafuna ukubabona ekhaya. Bonke abantu bafuna ukubabona embusweni wezulu. That is why namhlanje ngingakabhutshwa ngakenze kwalutho, because uNkulunkulu uyabona ukuthi baningi kangakanani abangabhubha. Umzalwane wami sekwasho something wathi, and I don't know ukuthi conversation yethu I don't remember ukuthi ayiqale kanjani, but yafinyelela lapho khona ngithi mase kuthi uyafa nje manje uzoyapi? Wathi ha ngeke ngife manje ngiyobe ukhunule esihloko. And I was like, uyobe ukhunule esihloko? Shuthi wena ucabanga mase kuthi uyafa manje uye esihlokweni? Shuthi you are not prepared. And uNkulunkulu ubona zonke lezo zinto, abona ukuthi okay, kuningi okubo ongenzeka ngoba abantu abakangazi, abakangiqondi, ngoba abantu abakahlengwa, abakasindiswa, ngoba abantu abakayenza intando yami ngendlela engithanda ngayo, ngendlela engilangazelela ngayo, ngendlela engifuna ngayo. So number 8, siyaxolelwa each and every day. Uxolele. Zimagine wena njengomuntu, umuntu exolisa njalo, akufebela axolise, angitshontshela axolise. Azathi umuntu mina ngenza isilima ke. Ngeke ngixolelana nawe. Ulibele wenza into eyodwa, shuthi ungenza isilima kahle. uNkulunkulu yena akenziwe isilima mawucabanga. Mawuthatha ukubheka. Number 9, siyayalwa. Nazi iziyalezo zakhe. Ethi namhlanje ngiyanyala abantwana bami. Nagcina nemithetho. uNkulunkulu weza nomthetho. Okumthetho kaMose. uKristu weza neziyalo. Sonke siyazi ukuthi isiyalo yini, angithi into esuke ikhona, but usuke usuyalo usukhunjuzwa ngayo. It's like ekhaya isikhulu ingane iyayala ukuthi ngiyakuyala mntanami ukuthi uyiphathe kahle. Isuke iyazi ukuthi uma ngiye university kumele ngiyiphathe kahle vele, but usuke isikhunjuza ukuthi siyakuyala ziphathe kahle. Siyakuyala ufike ufunde laphana. Siyakuyala ufike wenza ukuthi ufike utshengise ukuthi wena wakwambhele. Utshengise ukuthi wena uvela kuphi. Isiyalo lesi uyayalwa ngento oyaziyo. It's just a reminder. Number 10, siyaxwayiswa. Njengamanje kugcwele izithunywa zikaNkulunkulu zibhizi zikhiphe izixwayiso ukuthi hayibo bantu naku kwenze ukuthi emhlabeni, naku sibulawa ngamanzi, naku sibulawa ngokudla, naku sibulawa ngokuthi. Izixwayiso zonke, these are warning signs. Tell me people, iwuphi umsebenzi we-warning sign empilweni yomuntu? Ukuthi aqaphele. I'm warning you, ngiyaxwayisa. Nayi imoto. That is why mawuwela umgwaqo, you have to look right and left and right again, and then stop and look and listen, and then before you cross. It's a warning sign. You are being warned ukuthi no, there's a problem coming. There's this and that and that. You are being warned. So kumele uqaphele, uyaxwayiswa. Nathi siyaxwayisa ukuthi nayi adversary yethu nangusathane elwa kanjena, nangelwa ngamaphupho, nangelwa ngazo zonke izindlela ezokuthi.
Thina sifuna uxwayiswa. Zinkulu bantu baNkulunkulu izinto izulu esizenze esihlala lisenzele zona. Njengomzali ohlala ekhaya engenzi lutho olunye ngaphandle kokubhekelela umndeni wakhe, ebhekelela abantwana bakhe. That is what uKristu is doing. uKristu akasebenzi akanayo 9 to 5 njengawe. Akabe busy ngenye into eseceleni cha. Ubusy ngathi. Ubusy uthi ingane zami zilambele namhlanje. Ingane zami idinga namhlanje. Ubusy esiwashele, she's busy washing our sins away. He's busy cleaning indlu for us, preparing us for ukuphila okuphakade. He's preparing us for umbuso wezulu. He's preparing us lela tafuleni ngenamkhawulo lapha ekhaya ezulwini. He's preparing, he's doing everything for thina senzani ke pho. What are we doing thina? Siyazigxeka. Number 11, siyasizwa. He helps us. Athi nangu umoya ongcwele umduduzi ngishiya naye. Ozonifundisa konke. And umoya ongcwele uyasisiza kuyona yonke into bantu baNkulunkulu. Uyakusiza ezinkingeni, ezimalini ukuthi sebenzise kanje. Ungakuthenga ukuthi enza kanje, vuka manje ukuze uzoshesha ukukhava ibhasi yakho. Yonke into siyenzelwa. Yazi yonke into siyenzelwa, sesenzeliwe, sisenzelwa, sisazokwe. Kuningi bantu baNkulunkulu thina sifuna ukulibela sigxeka sithi hayi thina sifanelekile. Hayi ngeke thina njena mina ngeke ngize ngikwazi nje ukuthi ukukhola hayi ngeke kuyinkinga nanani. Sibe sesenzelwa yonke into. Ayikho into esilula njengokwamukela ivangeli njengamanje kulesi sikhathi sokugcina. It's very easy. Because everything has been done for us. Everything isifezekile, konke sekulungile. So thina sikuphi? Sihlele uyigxeka. So this is a message engifisa ukuyiportray kakhulu kubantu abangakholwa ukuthi ungazigxeki. Everything has been done. When you just need to surrender. Usondele kuKristu, umamkele, ubhabhadise. Ebese wenza intando kaNkulunkulu because that's a requirement. Ungabuka ukuthi okay, intando kaNkulunkulu nani cha. Ungabuka ngale, wena buka la ukuthi ikuphi ekumele ukuze ngifinyelele. Ikuphi ekumele ngikwenze ukuze ngifinyelele, because in as much as nanki umthetho, but there is a condition ngakithi ukuthi ukwazi ukuthi ukuthola okudingayo. Umthetho umile vele futhi udinga ukugcinwa, but the condition ukuthi wazana noKristu. Imiyalelo eyishumi idinga ukugcinwa yonke. But ungabuka ukuthi ngoba kumele ngigcine imiyalelo eyishumi hayi ngamane. Ngoba uyakudinga ukuphila okuphakade, uyakulangazelela. So lento ifana noma uthisha, yazi bantu baNkulunkulu, inkinga ngempela lento ukuthi yonke into senzele kube lula. It's like uthisha ezonilethela iscope. Obviously if sizoletha uthisha iscope, ubani ohleli leli phepha? Uyena uthisha ngithi. Uyena owazi ukuthi ngisethe ukuthi nokuthi ephepheni. Mase izoletha iscope, uletha vele into ayazi ukuthi iyona into ayifakile. Uletha vele into ayazi ukuthi iyona into ezophuma. So wena uzothini? Uzothi hayi vele mina ngiyisidomu nani vele mina ngeke ngize ngiphathe. Usunikezi ukuthi kuzophuma u1 no2 no3. When you just need to go and study ukuthi yini photosynthesis because ushilo uthisha ukuthi nasi iscope, fundani ukuthi nokuthi. Uzowena uzohlala uzothi hayi vele mina ngeke ngize ngiphathe nani. Usutshaliwe ukuthi kumele ufunde lokhu. Then wisdom ngempela ke. Bantu baNkulunkulu sesitsheliwe ngayo yonke into, sesitsheliwe ukuthi uKristu sifele. Sesitsheliwe ukuthi ukuphila okuphakade sizokuthola ngokuthi samukele uKristu. Sesitsheliwe ukuthi kumele sivume izono zethu ukuze sikuthole. Sesitsheliwe ukuthi asihambeni sezinkonzweni. Sesitsheliwe ukuthi nali iBhayibheli lona ezokukhanyisela. Sesitsheliwe ukuthi ukuzila ukudla kuzokusiza ukwazi ukubalekela izinkanoko zenyama. We have been given everything. Senzelwe yonke into. Sina sizothini? Sizozigxeka sithi asifanelekile. Kanjani kodwa ukufaneleka sekade kwahlanjwa ngathi. Vele sibabi singabantu asoze sababahle uyedwa omuhle uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. But thina, in as much as there is a law, there is a condition ukuthi ukwazi ukuthi uthole umbuso wezulu, because uyawudinga, uyawulangazelela umuntu kaNkulunkulu. Uzozigxeka kuze kube yinini wena? Uzozibukela phansi kuze kube yinini? Ngoba vele ungcolile. No, naloyo uyikhola naye ungcolile ngendlela yakhe, nomfundisi ungcolile ngendlela yakhe, nalela bishop, everyone ungcolile ngendlela yakhe, because inyama lesikuyo it is corrupted. Ingcolile vele lenyama le iyisidumbu esingcolayo mihla yonke. Izingqondo zethu ziba corrupted, zingcola ngaso sonke isikhathi. Izindlebe zethu zingcola njalo because sisemhlabeni ogcwele isono. So uzothi wena ngoba ngigcolile angifanelekile?
ekhona umhlanguli, ekhona umhlanzi. Uzothi ngoba ngigcolile amabhuzu ami ngeke ngikwazi ukungena emgubeni? Ekhona amanzi okugeza. Ikhona ithuba lokuthi uyikhumule lezo icathulo uyibeke laphaya. Uzoyiwasha kusasa. Likhona lelo thuba. Khona uzokwazi ukuthi ungene engubeni ngoba at the end of the day uzozela. Ngoba vele uyakudinga ukuphumula. Bantu baNkulunkulu umphefumulo yakho uyakudinga ukuphila okuphakade. And ukuzokuthola ngoKristu kuphela lokho kuphila okuphakade. So if uzozibukela phansi wena uthi ngoba vele ngigcolile ngikanje kanje uzohleza uzigxeka ngaso sonke isikhathi, then ungeke uzukuthola ukuphila okuphakade. I promise you. Uzothi umzimba wakho usukhathala usuphelelwa amandla lapha emhlabeni. Ebese ke asazi ukuthi uyophelela kuphi. Uzosafarisha futhi uyothola ukubhujiswa. So bantu baNkulunkulu asekeni ukuzigxeka. Nangu khona ummangali vele, bathi ukhona ummeli. Noma ezokuthi kummangalela uSathane uzosho ukuthi nginayo ummeli. Uyangimangalela yes fine ngiyazi kodwa nginayo ummeli. But futhi lokho kungakunikeza intuba lokuthi uhlale esonweni wenze umathanda ngoba uthi wona vele unommeli cha. Asingadlali izinkanuko zihlale zisifake ezonweni ngaso sonke isikhathi bese senza intando yethu. Sihlule ukulalela umdalo wezulu nomhlaba, sihlule ukuthobela intando yakhe. Sihlezi sithi hayi ngoba vele. So abantu baqala ngokuzigxeka. Ungazigxeki umuntu baNkulunkulu. Izwi liyogxeka. Ngaso sonke isikhathi uSathane uyogxeka njalo. Nabantu bayogxeka, konke kuzogxeka. But uzogcina kulele kuwena. Ukuthi wena uzozigxeka yebo noma cha, because everything izohamba ngokuthi wena ikuphi la uzifaka khona. Ikuphi la ingqondo yakho uyibeka khona. If ingqondo yakho uzoyibeka ekuyigxekeni nawe, I promise you, ngiyakethembisa, ila kuzoma khona konke. Because you're the one holding a key to your life. You are the one umele uthathe step, umele uthathe isinyathelo sokuthi ngenza ukuthi manje, angikwenzi ukuthi manje. So if la magama ezofinyelela kuwena, akwenza uzigxeke wena, inkinga wena uzohlala kuleya exam room. So uma uzigxekile, wangafunda wayitshela ukuthi isidomu vele, uzothi ubuka lesa scope uthi yazi bengitsheliwe, yazi uthisha ubeshilo kwaphuma exactly. Cabanga ubusiziwe. Kodwa wena ngoba uhlale ukuzigxekeni, wazigxeka. Kukusize ngani ukuzigxeka kwakho lokho? Konke kulele kuwena. Konke kulele ezandleni zakho. So ungazigxeki umuntu waNkulunkulu. Uyakholwa awukholwa. Sonke simenyiwe. Sonke simenyiwe kuphela okuphakade. Sonke simenyiwe embusweni wezulu. Izulu liyakulangazelela nawe. Langilangazelela nami. Sonke sihlalela ukuthi sikusebenzele ukuthola lokho kuphela okuphakade. Ngoba siyakudinga. Ngoba siyakulangazelela. Njengoba ulangazelela ukuthi uyolala usukhathele ubuya ntambama emsebenzini. Nokuphila okuphakade uyakulangazelela if inyama isikhathele, if umhlaba usubhubha. Nkosi nje benani, busise kakhulu. Ungazigxeki. Kodwa sondela kuKristu. Uyena ozokuhlangula, yena ozokusindisa, kuhlambulule. Qapheleke futhi ukuthi mase usuwazana naye. Ungahlala usemama relax uthi hayi vele sinoma kanjani nani uKristu sengenzele konke cha. Dlala yakhe indima nawe. Ngokuthi wenza intando kababa ohlala ekhaya ezweni kuphela. Ngoba uKristu akazele nanombani, uzele abangcwele abakade benza intando kababa uNkulunkulu lapha emhlabeni. Abade begcina ubufakazi bakhe, abakade befakaza ngaye, abakade begcina imithetho ye10, abakade bengenza okungcolile, okungalungi. Izenzo zobumnyama, izinkanuko zenyama. Kodwa kade benze intando kababa ohlala ekhaya ezulwini mihla yonke ukuphila kwabo, bedele konke kwasezweni. Bedele konke kwizinkanuko zenyama, bamfuna mihla yonke. Bese ke ukubekezela kwamaKristu. Revelations 14 verse 12 nakubekezela. So asibekezeleni singazigxeki. But ukwazi ukubona isono sakho bese uyasivuma. Khona sizokwazi ukuqhela kuwe because isono ububi or a certain demon thizeni. So uma uvuma ukuthi nali lihleli kumina, ingalenkathi uKristu uzokwazi ukuthi asisize alixoxe kuwe. Bese nawe ungaloku ubuyela kulona ke. Lela demon lokubhema, mase sixoshile ku ungalibele ubuyela kulona. Ngoba usulibikila ngithi ukuthi awusalithanda. Mase ubuyela kulona futhi kuzokwenzakalani? Uzokuyiya kanjalo. So konke uNkulunkulu asisize ngakho siqhelelanisa nakho. Singabuyeli kukona. That is why ethamba ngabusona.
So asenzeni kahle, sisondele kuNkulunkulu, senze intando yakhe, sizisize, sizihlenge ngoba umbuso wezulu usondele. Nkosi ibe nani, nibusise kakhulu. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok, where there are short clips, 10 minutes of videos, okuLihle Ithemba khona, and then there's Instagram, Lihle Ithemba Wendy Mzobe, and then there's Facebook, uLihle Ithemba Mzobe, la khona imibhalo, kube khona these videos, ama-short clips afana nawo TikTok. Sicela dlulisele imiyalezo nakwabanye bathole ukuphulukiswa nokusiza, sihlale sazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi ibe nani, nibusise kakhulu, manje siphathe, amen.